Madoda ngizonyakaza eSouth Africa ngonkana ngisabathe ngiyaziba ngiyathula kwangathi nyakaza Africa yonke ngisabathe ngiyathula ngiyaziba kwangathi nyakaza umhlaba wonke jikelele igama Mr Friday wabantu ilolo luhlelo izwi elamaciko angithathi ithuba ngibingelele kuyintokazi nezinsizwa zakithi seliphindela duma lelo Zulu izwi lodumo laduma lathatha inkakha zomculo kaMaskandi lathatha insizwa zomculo kaMaskandi amaciko omculo wesintu ithema liduma laduma kakhulu lathatha uGatsheni lathatha uMenzi lathatha Amageza Amahle lathatha uDumakahle lathatha Imfezemnyama lase lithatha umsusu wendaba uTornado uphakeme umbuzo umile umbuzo uthi umbuzo ngabe insizwa yase Eastern Cape uzama ntanteni uTornado uzokhalamuke yini neQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival yini Mother of All Maskandi Festival lalela-ke i-Mother of All Maskandi Festival umcimbi ohamba nomncintiswano weQuantum umcimbi ohamba nomqhudelwano weQuantum lapha kuvotelwa khona abaculi umculo wesintu umculo wamaskandi kwinombolo 844893 wenza into elula kakhulu lapha ubhala igama lomculo bese uthumela iSMS kule nombolo 844893 kule mpela sonto kuvele kwabonakala ilist yabaculi ngesikhathi kuvezwa abaculi abahamba phambili kwavela insizwa yase Eastern Cape uTornado esezihola phambili ngamavoti waphakama umbuzo wathi ngabe uTornado uzokhalamuke yini ngempela naleli Quantum kanti ngempela sonto bekuGatsheni obekuyena obezihola phambili ngifisa ukwazi ukuthi ngabe umlaleli noma wembukeli wena lithini uvo lakho wena uthi uTornado noma uthi uGatsheni noma uthi uMenzi noma uthi Amageza Amahle noma uthi uDumakahle noma uthi Imfezemnyama noma uthi usibanibani kahle ubani ozokhalamuke nalomncintiswano noma nalomqhudelwano weQuantum uzokhumbula-ke lo mcimbi usekwa laphana abakwa VIB Mobile UKHOZI FM kanye nephepha ILANGA kanti ukuvota noma ukuvotelwa kwabaculi kuvala ngomhla ka-3 April umgqugquzelo lomcimbi umnomzane Eric Ngobe so ke nasi indaba lapha khona ithi indaba uthi umbuzo engabe uzama umfoka ntanteni uTornado odabuka Eastern Cape uzokhalamuke yini neQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival ake ngithi ukuthi nje fahla kancane ngalensizwe ukuthi yona kahle edume ngani ngonyaka ka2012 yakhipha i-album yayoqala ngale album yakhona ukuhlomula indondo ye-Best Newcomer kuma-SATMA Award kanti lalela-ke singene kwisifundazwe i-Eastern Cape i-Eastern Cape idume kakhulu ngokubumbana ngokuhlangana ngokwesekana uma kuza kakhulu kumaciko acula umculo wesintu umculo kaMaskandi bese balaphana-ke indaba sezwile ukuthi uTornado lensizwa ikhankaselwa naseziteshini zangakubo ukuze ikwazi ukuthi ebuye naleli Quantum kwi-Mother of All Maskandi Festival kanti nayo usephawulile uthema ephawula wathi-ke umkhankaso wakhe uwenza emarank nasemcimbini amenywa kuyona uphinde futhi wathi unovalo ngoba uyazi ukuthi bonke abaculi bayifuna le moto kodwa yena into akazoyilwela ukuthi amele isifundazwe sangakubo engabe uZulu uzohluleka kulokho umele umbuzo uthi engabe uTornado uzokhalamuke yini neQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival ngifuna ukuzwa uvo lakho wemlalelo wamamuhle noma wembukeli igama lami ngingu Mr Friday wabantu angithatha ithuba ngibonge